lento yama-drone interesting kakhulu but yo ayi iyadida isaseyintsha ngempela isaseyintsha ngempela yabona nje it's a new technology and ngibona ngazuthi i-game changer izokwenza ushintsho yabo because manje if you're talking about drones shothi usho ukuthi ungakwazi nje mawusekhaya ndizisebhanoyi ukwazi ukwenza izinto laphana emasimini nganye mhlawumbe unisele noma ubuke nje insimu yakho ukuthi mhlawumbe azikhona izilwane ezidlayo kusase right i-drone nje ingakwenzani lokho le okhuluma ngayo. Yebo, i-drone ingakwazi ukwenza le iyona le yade ngiyichaza ukuthi kumele kube i-camera ebukayo which is i-multispectral ukuze izokwazi ukubona. It has thermal as well to see at night njengoba kade ngikutshena. In terms of where to operate kumele ube aligned with imithetho ye-SACAA before uzokwazi uku-operate endaweni ethile because ushare i-airspace nezinye indawo so fanele ube ne-permission yokuflya and kumele ufly within ama-laws which is why it's important ukuthi uhambe uyokufundela kuqala before uzukwenze and you have to have permission from the SACAA and the Department of Transport and fanele konke kube aligned with ama-laws. Yo mbukeli ngasekhaya njengoba isho ke Nkosazana lapha yakwaChonco ifike nomama wayo ke la bebe attendile ke i-business summit namhlanje yeah so ungathini umuntu ongafikanga la namhlanje ukuze mhlawumbe na next year mawukuthi iyaphinde bakhona afisa ukuza nongazanga aphatheke kabi ukuthi uluze so much information oyigainile namhlanje. Baningi abantu engihlangane nabo abamkantshubovu kulomkhakha we-agriculture ngithe uma ngilalela nezinto ade bezisho beyisize ekuthenini nami mengabe kuukuthi nginesifiso sokuthi kube khona inqubekela phambili ngithintane nabo abagcinanga ngokuthi besinikeze imininingwane yabo basinikeze basiphendlela indlela yokuthi sikwazi ukuthi noma ulidinga usizo ngelinye ilanga ubuye ukuze uzosimama nawe kwibhizinisi lakho noma kwi-agriculture. Ngingathi nje uphuthele umuntu ongazanga uSisu Ayanda Mageba Zulu umuntu oyi-inspiration kuthina especially abantu besifazane abancane ukuthi singene kwi-agriculture okuyinto ahleze igqugquzela so nje ngithanda nokudlulisa ukubonga ukuthi evula ithuba elikanjena lokuthi intsha nabo bonke abantu abafisayo abanolwazi bekwazi ukuthi besigqugquzele. Okay. Buka la camera leyana esibukayo lapha. So njengoba ubuke la camera leya khuluma kuyezo in 5 years le video le uzoyibona ku YouTube wethu nakuwena shona into ocabanga ukuthi in 5 years uzobe usuyi-achievile ngayo le knowledge okhuluma ngayo and then in 5 years masubuka le video le uzobe ususho ukuthi hey ngafisa kwenzeka noma ngakenzeki uqhubeka uphusha kakhulu uthi hayi noma ngakenzeki kodwa manje sekuzofika. Ngithanda nje ukuthi in 5 years there's a lot of endless possibilities within drones. So I'm not saying I don't have a clear indication of what I want to do, but the future holds many opportunities. So I'm going bigger and better. Okay. Ay no. Siyabonga bekumnandi ukukhuluma nawe nihambe kahle ke nomama. Yebo ngiyabonga nami kakhulu nibe nosuku oluhle. Ay siyabonga.